أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uphosa inselelo kulabo bantu labo abangafuni ukumkhonza. Kulabo bantu labo abanabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenzi wabo. Allah umdali weinto zonke uphosa inselelo namhlanje kulabo bantu labo. Lalela ukuthi Allah uthini? Uthi ngelanga lokwahlulelwa, ngelanga lokuhlunga ukolo kukolweni. Allah uthi ngalelo langa lelo, wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum fada'awhum. Futhi ngalolo lusuku Allah uyokuthi bizani labo enanibacabanga ukuthi bangabahlanganyeli kanye nami. Bizani abalingani bami, laba nina enanibakhonza emhlabeni, ningifanisa nabo, ningilinganisa nabo, nithi bangabancedisi bami. Benitshela ukuthi tshelana abantu ukuthi mina nginabantwana noma nginomntwana noma nginezifaniso. Babizeni ke namhlanje laba enani bakhonza, nibahlanganisa nami, nibalinganisa nami, nibafanisa nami. Uthi Allah ngelanga lokwahlulelo ngiyonitshela ukuthi anibabizeke lawo bantu labo ke, ngifuna ukubabona namhlanje. Allahu Akbar. Allah says, فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ. Allah says, bayobamemeza. Allah uyothi mangabe esho njalo, bayobamemeza ke, kepha ngeke babaphendule. Labantu laba enibakhonzayo ngaphandle komdali wenu, ngelanga lokwahlulelwa umdali uzothi babizeni lawo bantu labo enani ngenzela nabo abalingani, ningihlanganisa nabo, ningifanisa nabo. Allah uthi fada'awhum, bayobamemeza. Allahu Akbar. Falam yastajibu lahum, angeke baze babaphendule. So lo shembe wakho omkhonzayo namhlanje uyommemeza ngalelo langa, angeke akuphendule. Lendlozi lakho olikhonzayo namhlanje uyolimemeza, angeke likuphendule. Lo Jesu wakho omkhonzayo namhlanje uyommemeza, angeke akuphendule. Lo Maria ocwebileyo wakho omkhonzayo namhlanje angeke akuphendule. Le nyanga yakho oyikhonzayo namhlanje angeke ikuphendule. Lesithwalo sakho osikhonzayo namhlanje angeke sikuphendule. Le nyoka yakho oyikhonzayo namhlanje angeke ikuphendule. Leli dimoni lakho olikhonzayo namhlanje angeke likuphendule. Labantu bakini abangasekho obakhonzayo namhlanje angeke bakuphendule. Le mali yakho oyikhonzayo namhlanje angeke ikuphendule. Lesithombe sakho osikhonzayo namhlanje angeke sikuphendule. Lesiphambano sakho osikhonzayo namhlanje angeke sikuphendule. Lo muthi wakho owukhonzayo namhlanje angeke ukuphendule. Allahu Akbar.
alela ku-Allah uyaqhubeka, waja'alna bainahum mawbiqa, okunokuthi lezo zinto lezo wena ozikhonzayo zikuphendule, u-Allah uthi ngiyobeka igebe phakathi kwakho nalento ikhonzayo manje. Ngiyobeka igebe, kuyobe kunomkhawulo phakathi kwakho nalento wena oyikhonzayo manje. Phakathi kwakho nalo shembe omkhonzayo kuyobe kunegebe phakathi kwenu. Phakathi kwakho nalo Jesu omkhonzayo kuyobe kunegebe. Phakathi kwakho nale nyanga yakho kuzobe kunegebe. Phakathi kwakho nalesithombe sakho kuyobe kunegebe. Phakathi kwakho namadlozi akho noma namathonga akho kuyobe kunegebe. Phakathi kwakho nemali yakho kuyobe kunegebe. Phakathi kwakho noMariya ocwebileyo kuyobe kunegebe. Phakathi kwakho noJesu kuyobe kunegebe. Sengathi umdala angasivula amehlo, asivula ingqondo. Allahu Akbar. Then Allah uyaqhubeka uthi wara'al mujrimuna an-nar fadhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Abanecala bayokubona umlilo bese bayazi ukuthi bazowela phakathi. Abanecala bayobona umlilo bese bayazi ukuthi bazowela phakathi. Allahu Akbar. Walam yajidu anha masrifa. Allahu Akbar. Futhi kuwo ngeke baze baphunyuke. Anguphindele. Allahu Akbar. Walam yajidu anha masrifa. Futhi kulowo mlilo loyo wena onabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, uthi Allah khohlwa, angeke uze uphunyuke. Anguphindele. Kulowo mlilo loyo angeke uze uphunyuke. Noma kanjani uyongena phakathi, as long wena ube nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenze wakho. Sengathi umdali-ke angasivula ingqondo, asivula amehlo, siphume ebumnyameni sihambe eqinisweni, asidonse yena ngomusa wakhe nangothando lwakhe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.